Welcome back Mzansi, welcome back Ningizimu Africa. This is Ndalo Media and I'm your host Umkhulu Gwabini. Nganza kwethu mhlambe nje angeke ngiqale ngokubonga kakhulu kulaba abalikeaya ama video ethu, ilaba ama subscribers amasha. Ngiphinde ngibonge futhi ngingaphezi kulaba abacommentayo because the more you interact, the more you engage with this content, this type of content, the more YouTube ekwazi ukuthi establish the correct algorithm for this channel. Masikhuluma ngealgorithm kwa YouTube, so sikhuluma phela ngokuthi YouTube akayikhangise okanye akayiveze ebantwini aba-relevant le video, ebese ukuthi laba sebeqalile belandela Umkhulu Gwabini bakwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi mangabe kunelokhunjani ivideo entsha ephumile uYouTube akwazi ukuthi ani-notify. So kulaba abasha kule channel, welcome nganiza kwethu. Ngicela ukuthi nithathe isikhathi senu niphinde nivisithe ama-video amasha esesiwenzile enkathini edlule, ukuze nikwazi ukuthi nibe up to speed nokuthi kwenzakalani kahle hle kule channel. So ngiyabonga kakhulu laba abasherayo because I think by so doing uyasiza, because our primary objective is to educate, conscientize and also to raise awareness around ama issues aka spirituality, culture and tradition. So uma ngabe ushare impela usuke usilekelela kakhulu siyi-channel. Siyabonga nganza kwethu. Nganza kwethu ngiyazi ukuthi besiqeda isegment la kade si-unpack khona amaphupho. Siwenzile amaphupho nje amaningi impela, siwahlaziya ngeindlela ezahlukahlukene, ngeindlela Umkhulu Gwabini ambuleleke ngayo. So ngishilo ngathi le channel angifuni ukuthi sifocus entweni eyi-one kakhulu, ake sithathe nje into yaka African culture and tradition, siyithathe siyenze yonke ngokuhlukana kwayo nangokweyigabagaba ezihlukene ngayo, ukuze sikwazi ukuthi i-content esiyidelivayo noma le nini eseniyiconsume njengamanje kungabi ukuthi nicijwa esayidini elilodwa kodwa kokunye nibe ningacijeki khona. So we are trying to come about with a holistic way of educating, of raising awareness, but more than anything yokuxwayisa ngezinto esizenzayo ezamasiko eziyingozi kuthina, izinto esizenzayo uma ngabe kufanele siphakamise imoya esembethe noma sihlambulule izidalwa ezisembethe nemoya esembethe. So ngicela ukuthi ingane zakwethu sicophelele kakhulu mangabe senza into enjalo. So namhlanje ke what we have decided to do is to start a segment whereby we siqwashisa ngezinto mhlambe angeke ngisho ukuthi akuzona izinto zakamoya, but izinto eziyiphathele ye-culture ne-tradition, usikompilo kanti nemikhuba angeke siyishiye ngaphandle imikhuba. So sengizofisa manje ukuthi sikhulume ngemikhuba eyenzakalayo, ikakhulukazi lemikhuba e-prominent kuma black communities, lemikhuba le e-prominent kuma black communities, lemikhuba e-prominent kuma relationships ikakhulukazi abantu abamnyama, lemikhuba le e-prominent ey'ndaweni zokusebenzela kuma workspace environment, ikakhulukazi lama workspace environment where blacks dominate, where blacks are dominant. Kukhona izinto-ke esobe kule segment esobe sikhuluma ngazo, enihlangabezana nazo, sixwayisane ngazo, sikhuzane ngazo, siphinde futhi sikulekelele ukuthi ukwazi ukuyibona yisekude ukuthi la engikhona kwenzeka ku-A no B no C. Nganza kwethu ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngicela ukuthi namhlanje itopic yethu ngiyipresent. Itopic into esizokhuluma ngayo namhlanje, it's a very thorny topic, a very thorny subject. Nami kungithathe nje mangihlale ngisho khona abantu abahlale bengi-advisor mangabe ngizokhuluma ngezinto angivesana nje ngivuke ekuseni ngikhulume ngento, kepha isikhathi esiningi ngisuke ngiyaliwe nga-advisor ngasemumva abantu asebemkantshubovu kakhulu ey'ntweni zakamoya, ey'ntweni zesiko, usikompilo. Bake bangiluleke lapha nalaphaya ukuthi mhlawumbe ngipresente kanjani itopic, ngikhulume ngifike kuphi, ngambule kuphi, ngingambuli kuphi, uyabo. So namhlanje ke kuze kwafika isikhathi sokuthi hayi Mkhulu Gwabini awukuhambe uye kwi-public uyokhuluma ngalento le esiyibiza ngani ngedliso
ake sikhulume ngedliso, sizokhuluma ngedliso because it forms part and parcel of izinto zakamoya, izinto eziwumkhuba eyisebenzisa mhlawumbe lento esingayibiza nge-African science, African spirituality. Ake sikhulumeni ngedliso nganza kwethu. Idliso masikhuluma ngedliso sikhuluma ngento ejule kakhulu nganza kwethu. Ejule kakhulu njengoba ngishilo ngathi nje njengoba ngizopresenta le video lelo khunjana namhlanje. Ngizozama, I'm trying by all means, I will try not to step on too many toes. Kodwa I know ukuthi cishe kuzoba impossible lokho. Kodwa ke ngizoke ngizame ukuthi ngikhulume njengomuntu civilized. Ngingabeki nje izinto bhadla isinomi kanjani angithi. So idliso nganza kwethu umkhuba osujwayeleke kakhulu esizweni sabantu abamnyama. Idliso, ukudlisana sekumkhuba ojwayeleke kakhulu esizweni sabantu ikakhulukazi abamnyama. Angisho ukuthi ezinye inhlanga azinako ukungcola kwakhona, kepha ngizokhuluma kakhulu njengamanje since i-audience yami is primarily blacks. Ngizokhuluma nje nabantu abamnyama besizwe futhi esimnyama ikakhulukazi. Lento yedliso, one, ikhona elekuthandwana kuba ebantwini abasebudlelwaneni, ikhona kakhulu into yomadlisana nedliso. Sizokhuluma ngayo ikakhulukazi ke leyo ke namhlanje. Akhona amanye amadlisa angena kwezinye igaba. Njengoba siqale le segment ngisazophinde futhi ngiwaveze leyo madliso, ngikhulume ngawo ngenhloso yokuthi ngiyaqwasha, ngiyafunda ngalesi sihlava esesingenile esesidestroye ama-families amaningi, sadestroy ama-careers amaningi abantu, sadestroy abantu abaningi ngendlela eyisimanga nganza kwethu. Ake siqale ndlana-ke, ake ngikhulume mhlawumbe ngey'nhlobo zamadliso. Njengomuntu wakamoya, njengomuntu othwase kakhulukazi ezithwasiselwa imoya engembethe, othwase kakhulukazi ethwasa ngamaphupho. Kunohlobo ledliso engeke ngakhonjiswa lona ekukhuleni kwami, okanye ngithi nje ngesikhathi ngikwi-initiation process. Ngithwasa nami ngale ndlela engathwasa ngayo. Kunohlobo ledliso engangivezelwa lona oluyingozi nganza kwethu, oluyingozi kakhulu. Lolu hlobo ledliso ludume kakhulu ebantwini abathandanayo. Lwenzeka kanjani na? Umuntu osuke ebuya kulabo balaphi abaphatha amakhambi-ke laba abalapha abaphatha amakhambi, abakwazi ukuphatha amakhambi amahle baphinde baphatha amakhambi kanjani ayingozi. Labo balaphi babanikeze lelo khambi. Lelo khambi mangabe umuntu eseliphethe, ngabe umuntu wesilisa, kungabe umuntu wesifazane, uyaye ahambe lo muntu ahambe aye la ehlala khona. Kungabe kubo, kungabe isemqashweni wakhe, kungabe isefletini thizeni, kungaba mhlambe ise-res le ehlala khona, kungaba futhi isenkompolo thizeni le ehlala khona nje kodwa. Athi mayefika nalelo dliso sebemdidiyelelile lona, sebelididiyelile balididiyela lelo dliso, ebese kuyaphoqa ukuthi lo muntu mayesefika indlela ayalelwa ngalo ngaleli dliso ukuthi mawufika kakho awukufike upheke ukudla owaziyo ukuthi kuthandwa kakhulukazi yilo muntu othandana naye. Uma ngabe usukuphekile lokho kudla nganza kwethu, kungenzeka ukuthi ukudla kwespoon, mhlambe lo muntu lo wakho uthanda ubiryani kakhulu, into ayithanda nje ubiryani kakhulu. Uzofika shuthi wena uphekeke leyo biryani, kodwa lokhu uma ukwenza ukwenza ebusuku, akwenziwe emini, ukwenza nini ebusuku. Upheke leyo biryani uma ukuthi ubethanda ubiryani umuntu wakho. Uma kuwukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa awukwazi ukupheka, kuzothiwa cabanga into umuntu wakho, intombi yakho into eyithanda kakhulu edliwayo. Omunye ke mhlawumbe kuthiwa kuyena hayi mawuphuma la usuphethe le portion osukuyiphethe, dlula kulama fast food outlets, ufike uthenge la intombi yakho ethanda ukudla kwakhona. Ufike ukuthenge ebese uyanako kuphi la ohlala khona. Kodwa ukuqala kwaleli khunjana kwalento yokukhanda leli dliso uzoyenza nini ebusuku.
Mawuyintombazane ke amantombazane amaningi abantu besifazane bayakwazi ukupheka. Kungabe intombazane, kungabe umama, kungabe usisi, kungabe ubani. Amadliso nje ayingozi kakhulu ngane zakwethu. Lo muntu osuke ekunikezile lelo dliso kunezinto angakuchazeli zona. Ukuchazela lokhu okufunwa inhliziyo yakho, inhliziyo yakhe eneyinkanuko, inhliziyo yakhe enganeliseki, inhliziyo yakho ezicabangela yodwa, umuntu oselfish. Ngoba phela idliso ngane zakwethu asilikhuluma iqiniso. Lo muntu usuke engasakuthandi noma mhlambe une conception yothando twisted. That is why efuna ukuthi akumonopolize ube ngowakhe yedwa, ubheke yena yedwa. Leli dliso ngane zakwethu uyayathi umuntu mayesefika le ehlala khona. Athi mayesefika le ehlala khona, hayi ke prepare kube khona umuthi azoqala geze ngawo. Aqala geze nje, ageze mhlambe ebathroom, ageze, ahambe la kade egezela khona ayochitha kuphi? Achithele ngaphandle. Sekuyisebusuku ke manje akithi. Achithele ngaphandle bese yabuya. Uma ngabe ebuya kuzoba khona amakhandlela awakhanyisayo. Ngicela ukuthi ngiyigodle imbalelo yomakhandlela. Ngoba elinye lalawo makhandlela, mhlawumbe angikusho lokho. Elinye lalawo makhandlela kuzoba ikhandlela elizokukhanyisela lesisilwane osuke ubuye naso. Wena usuke uyibonela nje into egoqwe ngoplastic, isitaputapana, okanye into ofakelwe kuyona ebhodleleni. Usuke ungazi ukuthi kahle hle isilwane lesi ozofika usivusa wena. Ngeke uze usibone ngoba you are not trained ukubona izinto zaka spiritual ezenzeka kuleyo level yobuthakathi. Kodwa kukhona isilwane osuke usiphethe ngaleso sikhathi. Ngesikhathi nje uphethe leyo plastic osongiwe, usuke uhamba nesilwane nento ephilayo. Esivusiwe siphila. Okwakho sekuthini ukuthi wena sibanibani uyithuma kusibanibani. Angithi ufike-ke ulungise uma usuqeda ukugeza ukukhanyise lelo khandlela olikhanyisayo bese uyahamba ke manje uyakuphi? Ekitchen. Mawufika ekitchen, now ngizocela ukusebenzisa kakhulu ilokhunjana yabantu besifazane. Ngisebenzisa iexample ngabantu besifazane. Ngobani izochazeka kalula lento. Umuntu wesifazane afika apheke lokudla akwazi ukuthi kuthandwa isoka lakhe. Omunye ongakwazi ukupheka uzobe sekuthenge kuma outlets la wadayisa ukudla okusheshayo. Angithi afike ke ebusuku agqoke kahle, agcobe lezi zinto lezi kule mithi asuke inikeziwe. Kube khona izinto ayigcobayo ebese eziphakela yena, ayiphakele yena nje as if njengomuntu ozodla, and vele usuke ezodla yena. Aziphakele, uma eqeda ukuziphakela ebese ephaka iplate eli extra lo muntu ongekho naye la. Okuyilo muntu onjani ke? Okuyilo muntu athandana naye ngaleso sikhathi. Okuyilo muntu azomdlisa ngalelo langa. Aziphakele, aphake nje kube kuhle. Nakuwena naleli plate futhi aliphake libe nje opposite yena kuphi? Etafuleni noma mhlawumbe kwi coffee table la wherever la esuke eliprepare khona lelo dliso. Ebese eyavuvuzela kuleli plate leli elingenayo umuntu ozolidla. Avuvuzele lento le yasuke eyiphethe kule concoction yasuke eyiphethe eyinikezwe umlaphi othizeni, umthakathi thizeni. Avuvuzele lento. Ngesikhathi ayivuvuzela lento, uyakhuluma ukuthi ufisa njengoba eyivuvuzela lento, wena sibanibani wakasibanibani la okhona njengamanje, ngicela ukuthi okanye ngithi kuwena ukhumbule njalo uma ngabe ususebenzisa idliso usuke usuthakatha. So mase usuthakatha you command izinto ngoba ubuthakathi bufuna lelo hlobo le-energy, energy that commands things, ethatha izinto ngendluzula. Uzothi wena sibanibani lo khona njengamanje awudube yonke into ekhona. Ngithi duba yonke into ekhona, ukhumbule usibanibani wakasibanibani, azibize igama lakhe ke lowo muntu. Ukhumbule usibanibani wakasibanibani kuthi yonke into engiyikhuluma kuwena uma ngabe sibhekene, ngikhuluma into uyizwe, uthatha into eshiwo yimina, ungathathi okushiwo abanye abantu ngami nawe ngobudlelwane bethu, ngempilo yami, ngempilo yakho, kepha lalela mina ukuthi ngithini ngaso sonke isikhathi. Duba yonke into ekhona. Bonke amantombazane aseduze kwakhe akhona njengamanje ayimbangi kumina. Ngithi kuleyo mantombazane awajikela izinto, abube mapeketwane lobo budlelwane. Angithi abube mapeketwane lobo budlelwane. Now
ngicela uwakhremeke lenkulumo lamagama ekade ngiwasho evuvuzela la ngoba later on kule video ngizoconnecta ama-dots ukuthi ahamba afikephi lawo magama. Ukhumbule amazwi amagama esiwakhulumayo esiwaphimiselayo kwawona eyodwa ayi-energy enkulu kuya ngokuthi wena uyi-channela towards izinto ezipositive okanye izinto ezinjani ezi-evil. Bheka mina ngedwa, yeka yonke into eyenzayo, kholelwa kumina ngedwa. Konke engikufuna kuwena nginikeze, ungabi nekhanda eliqinile, ungabi nenhliziyo eqinile towards mina. Ebese ke le ntombazane mase siqedile kulokhu nje kulelo plate noma kulowo piece wepizza okanye kuleyo burger, angithi iyona phela eyaziyo le ntombazane. Angithi nje umnikazi womuthi, umphathi wedlisi, uyena owaziyo ukuthi umuntu engizomdlisa uthanda ini, uyithanda futhi kanjani. Akuphakeleke bese thini, idla ke manje, idla la ukudla kwakho okuthandayo lokhu. Ukudla ukuqede nje bevuvuzela lento nje uyakukhomanda ukudla ukuqede lokhu kudla. Ungakudla ungaqedi, ukudla ukuqede. Asidleke umuntu wami, asidleke sithando sami. Ebese ke lapho eyakuteketisa ngamagama. Mhlawumbe uzothi idlake mnyamana wami okanye idlake mbovane okanye idlake sidudla sami. Angithi uyakuteketisa amagama, usebenzisa amagama ajwayele ukuwasebenzisa kuwena uma ngabe nindawonye niteketisana, angithi nijabulisana, nihlekisana. Ebese yaqala ke lo muntu adle kokwakhe, akudle kwakhe. Angithi yena akayivuvuzelanga le concoction le portion la, akafakanga lutho kuyena. Adle ke yena, adle. Njeba edla la, uyaxoxa as if wena ukhona upresent la. Njeba exoxa, uxoxa izifiso zakhe. Uthothi njeba ekha ispoon efaka emlomeni. Uyasho ukuthi mkhulu Gwabini, yazi nje bengicabanga umuntu wami ukuthi uzovela ekhaya. Okanye mkhulu Gwabini, bengicabanga nje umuntu wami ukuthi njengoba usuthola iposition entsha emsebenzini, bengangcono yini sithuthe kuleli flat sithenga umuzi endaweni ethize. Okanye mkhulu Gwabini, njengoba wazi ukuthi nginengane engafika nayo kule relationship noma izingane engafika nazo kule relationship, ngifuna lezi izingane ukuthi uzithande umuntu wami ngoba izingane zami. Ngifuna uzenzele konke ezikudingayo. Uyalibona lolu hlobo le conversation lo muntu analo, as if wena ukhona la uyavumela niyaxoxa naye kodwa kube nawukho wena ngithi wena uyadla la. Nixoxe naye, yabona uthothi uyaxoxa yena uxoxa neplate nento engekho. Kodwa kahle hle usukhona, ukhumbula ukuthi ngitheni ngaphambilini. Ngithe mina leli dliso usuke utshentswe wena uphethe nje iportion, kodwa kahle hle usuke usuhamba nesilwane esinzima kabi lapho. Osuke ususithuma njeba kade ekhuluma nje lamagama awakhulumayo lo muntu ophethe umnikazi wedliso, ubesithuma isilwane ukuthi siyokwenza u-A no B no C kuphi emzimbeni wakho nasengqondweni yakho nakwi-aura yakho nje in general. Uyaqhubeka uyadla lo muntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Uyaqhubeka uyakhuluma lezi zinto ezifuna ukuthi ayikhulume. Bengicabanga ukuthi nekhadi lasebhenki lihlale kumina ngoba wena nabangani abaningi, labangani bakho njalo futhi angibafuni, bese ngikhohlwa ukukutshela abangani bakho angibafuni nje. Usibanibani kakhulukazi nosibanibani angibafuni nje eduze kwakho ngoba ngathi basile. Izinto ayikhulumayo edla lokudla okuphambi kwakhe lo. Ekhulume ngathi wena ukhona lapha. Wena thumela kuyena ini idliso. Uzodla adle ngani zakwethu. Aqede ukudla. Umuntu wami, sibanibani wakasibanibani, sengiqedile ke manje mina iplate lami. Sengidlile kwazi kwamnandi ukudla. Le supper esibe nayo namhlanje mina nawe okanye le dinner esibe nayo namhlanje nawe. Ngicela kube idinner esiyoba nayo mina nawe mihla yonke yokuphila. Okusho ukuthi your natural life le osuke uyiphiwe. Akufanele uphinde wenze into ehlukile kunalezi zinto engiyisho kuleli dliso. Ebese yathatha ke lento ayokwenza njani, athatha iplate lakhe ayofaka ku beam, athatha ilokhunjana makukuthi bekukudla kade enikuphakile, makukuthi bekudliwa ama burger noma ama pizza okanye mhlawumbe ama cake abhakiwe,
useyathatha-ke lokho okusalile useyokufaka kubhimu okade kudliwa uyena. Elakhe iplate uyayalishiye overnight. Khumbula ukuthi lento lelo khunjana lo mkhuba ubewenza mhlambe ngeyikhathi ekujwayele ukuthi abantu badle ngazo beyimndeni mhlambe ngo7, 8, 9, 10 angithi. Ebese yalishiya leli plate akade evuvuzela kulona izinto ukuthi uyoze lona abuyele kulona nini kusasa. Indaba lishiye lelo plate. Ulishiya lelo plate ngoba phela ngalesikhathi kade ekwenza lokhu bekungenzeka ukuthi wena ulele. Ubusamwe, mhlawumbe ubusasemsebenzini, mhlawumbe ubusanda kufika uphuma emsebenzini okanye ubusanda kufika uphuma esikoleni okanye mhlawumbe ubhizi uyafunda uyastudisha usabhekile. Uyayenza lento uyayiqeda. Ebese wena ke umuntu okade kuthunyelwa kuyena leli dliso. Sekufika isikhathi sokuthi uyakhathala. Uyaphi uyakolala ngani zakwethu. Nilalelisise kahle ke le uyakolala. Uma ngabe uhamba uyakolala na kwenzakalani? Usuyalala, usuyaba umuntu othmelele kube ngathi mhlawumbe khona izinto ezokugcina cindezela. Kube ngathi khona izinto ezokugcina cindezela. Yabona lokho kufike lokugcina cindezeleka. Kuyaba khwiqiqi. Usuzibona kulelo phupho mhlawumbe usuzibona engathi uwumuntu onjani odla ukudla okuthize, ukudla okuthandayo. Mina ngive ngiwakhonzile amagwinya. Ngiwakhonze ngendlela eyisimanga amagwinya nje ngiwakhonzile kakhulu amagwinya. Ukudla nje noma inini ngisho nezingane zami ngisike siphume kuyi-weekend siyothungatha nje amagwinya sesiwathole sibuye ke sidle ekhaya endlini. Mhlawumbe kuyimina ophupha lelo phupho othunyelwa idliso. Ngizoziphupha ngenze njani? Ngithenga amagwinya somewhere okanye ngiziphuphe ngisendaweni la engidla khona amagwinya. So kuba lula kumina ukuthi ngamkele into engiyithandayo mangabe ngibhekile ukuthi ngiyamkele nakuphi ephupheni. Ebese ngiyaphupha ngilidla leli gwinya. Nginganaki ngokwephupho. Okanye ngiphuphe ngidla uBriani mawuthi ngithanda uBriani. Kanti lo Brian lo esengudla mina sengilele. Lesi silwane ekade sifakwa umthumeli wedliso sisebenza phela ebusuku nangobumnyama. Ingakho kuthiwa yini idliso lomoya. Sekufika kuwena kuyidliso lomoya kodwa liqale kwaba idliso physically lase selithunyelwa ngomoya kubani kuwena umuntu elidirectwe kuyena. Ngani zakwethu ngiyidle lento ifika ingene emzimbeni ngoba isingenile ngokwakamoya isingene emzimbeni. Sengifana nomuntu okade edla leli plate ekade livuvuzelwa ngalomuthi okade uvuvuzelwa kulona. Sengiba umuntu emva kwalokho othanda lo muntu okade ngithumela leli dliso. Sengiyamthanda ngendlela engajwayelekile. Sengiyaqala senginciphelwa abangani kulobu budlelwane sengikubona. Senginciphelwa nje abangani. Sengiyaziqhathulula emndenini. Yileli dliso nje lelisakusebenza. Sengiyaziqhathulula emndenini. Intombi ekade mhlawumbe ngiba nazo. Sengiyaxabana nje sekuminyene utshumo. Sekuminyenye ubendle kuzona kumina nazo. Sesiyaxabana kuyadutshwana. Kushona le. Mhlambe kwesinye isikhathi sengiyazilwisa. Sengiyabalwisa ngiyabashaya. Ngenza yonke lento. Idliso selingenile seliyaqala linjani liyangisebenza. Ngani zakwethu. Senginesikhathi sonke salomuntu ongithumela idliso. Sengizwa ngaye yonke into afuna ukuthi ayenze. Njalo mangabe ngiholile sengicabanga ukuthi kufanele kubuye no decider ukuthi senze njani ngale mali engenile kule nyanga. Njalo mangabe kukhona iproject engikhokhelile mangukuthi ngumuntu osebenza ngama projects. Sekufanele ngiqale ngithole i-go ahead from lo muntu lo sengidlisile ukuthi le mali esiyiphethe ke naku ngiphethe 100k manje. Ucabanga usenze njani baby? Ubaby useshonike. Angithi usakhumbula kade evuvuzela eplatini. Ubeshe zonke izinto afisa ukuthi zifezeke kuyena. Usethini kubaby hayi akuhambe manje uye ekhaya ngale mali. Uye ekhaya ngale mali uyolungisa izinto sikwazi ukuhlala ngokusemthethweni okanye awuthathe le mali thatha le mali uyongithengela imoto okanye awuthathe le mali and ngoba lezi zinto zishiwo yilo muntu lo okudlisile. Awuboni uwrong ngaleso sikhathi. Awusakuhloniphi ukuthi le mali oyiphethe akuyona eyakubo. Imali oyilethelwe abakini
ngenhloso zokuthi uqala ufeze izinto zakini. Kodwa manje wena i-go ahead usuyitholaphi? Usuyithola kulo muntu okudlisile, lo muntu othandana naye. Ayiligcini lapha idliso. La sengiveza ubuhle nobungozi bedliso. Ubuhle bedliso lihle kumnikazi olithumelayo. Kodwa ubungozi benzeka kakhulu kulo muntu elithunyelwe kuyena idliso. Angithi bengisebenza kahle. Nginama projects, ngenza izinto ezihlukahlukene, ngiyithola imali, ngiyikhathe ezithize, ngiyiphathe impela. Sengiqala ungayisebenzisi ngendlela umndeni wami ofisa ngayo, umndeni wami wakwamoya kuyiwona ongipha lezi zinto. Sengiyisebenzisa ngendlela engeyona, engahambisani nabo. Angithi sengibuswa yileli dliso. Kiyaba ke lapha seyancipha lama projects. Kade ngumuntu wama projects nje ngihlale ngibathola nje u60k esikhaleni. Ngihlale nje ngi-invitewe nginikezwe i-project noma ithendanyana ngithole mhlawumbe 150,000. Kuyaba sekuyaqala sekuyancipha lokho. Akusenzeki ngendlela ekujwayele usikwenzeke ngayo. Sengihlala ngiwu-ema. Kodwa ngisathandana nalomuntu, ngisa-obsessed ngalomuntu lengithandana naye ongidlisile. Nasemsebenzini mawukuthi kade umuntu osebenzayo nje une-normal 9 to 4 nje umsebenzi uyabo. Usuyaqala manje nasemsebenzini ama-colleagues akho. Usuyazidistance kuwona. Usuyazidistance kuma-colleagues akho. Usuwumuntu ohlale short tempered emsebenzini. Nasebanganini bakho usune short temper nje ekhona eqhube enganastendeki, usu-irritable yabo. Usheshe ucasuke uyabaduba abangani uphindele kuphi endlini, uphindele kuphi la enhlala khona nalo muntu wakho. Kuqhubeka isikhathi. Uqala emsebenzini ube nezinkinga manje. Uthothi usunokufika late nje emsebenzini, into yakhe ingenzeki, usunokufika late nje emsebenzini. Uma ufika late kuze kufike isikhathi sokuthi uyadisciplinwa. Bakusubject kuma internal disciplinary lokhunjana processes zangaphakathi. Usayina ama warnings. Wenza ukuthi nokuthi. Uqala emsebenzini, umsebenzi okade usuwenza for over 5 years. Uqale ube nama mistake owenzayo. Ube namaphutha nje. Mawenza izinto nje ezakho azipheleli zinamaphutha nje thize somewhere somehow kube khona iphutha. Kodwa kuyaziwa ukuthi lo msebenzi kade uwenza kahle. Uqala ube umuntu onjani onyama nambana ku management. Uqala ube umuntu onjani umuntu ongasathathwa njengomuntu oproductive. Mhlambe before ubukwazi ukwenza umsebenzi okufanele ngabe uwenza mhlawumbe u3 months. Uthothi wena ubuwenza ngo2 months. Kodwa manje ngoba idliso usunenkinga yaleli dliso elikubusayo. Ususluggish ngendlela esimanga, awusenzi lutho nje umsebenzi. Uthothi kunemsebenzi siba outstanding kuwena, mayicelwa awuproduce, mawucelwa awudeliver. Yini idliso seliyakubusa. Idliso ke mase selibusa umuntu. Ngihlale ngiqhakambisa kule channel ukuthi abakithi sizalwa sineyidalwa ezisimbethe, ezingafuni lutho ngathi. Uma seselikubusa leli dliso nganza kwethu, ziyadinwa izidalwa. Ziyaqala zenze njani? Ziyadinwa izidalwa. Ukudinwa kwezidalwa ke nganza kwethu, awusikaleli isidalwa ukuthi kufanele sidinwe kangaka. Isidalwa siyakwazi ukuthi sikukhiphe emshadweni ngoba sesidiniwe. Zikukhiphe emshadweni okade ubuke kumuhle. Zikukhiphe emsebenzini okade umuhle kabi. Zincama ukuthi uhlale ungasebenzi. Ngoba vele ukusebenza kwakho akubenefiti labantu ekufanele ngabe kuyababenefitisa. Kepha sekusetshenzwa ususebenzela abantu ongafanele ngabe uyabasebenzela. Ukukhishwa emsebenzini, ukukhishwe elokhunjaneni, ukukhishwe kuzona zonke izinto ekade zizinhle ziza kuwena. Ngobani amathonga abantu bakini idalwa zakini sezincamela ukuthi okungcono ungabi nalutho. Ngoba vele uthi sikunikeza lona sekukhona lesilwane esikusebenzayo esiyidliso. Ususebenzele omunye umndeni esingawazi ukuthi uyisima kanjani. Ebese ke kuhambe isikhathi nganza kwethu. Kufike kulesi stage la abakini ngoba bafuna ukukhipha kulento osungene kuyona. Usuyaqala manje usuba nesandla esilula kulomuntu ohlala naye. Lo muntu okuyena okudlisile. Usunesandla esilula. Usuyaqala usuhlala ufrustrated. Ngobani impilo yakhe ayisekho lula. Konke sekunzima. Yet nangu nalo umthwalo kuwena. Angithi ubujwayele ukumpleaser, ubuswa yidliso. Kodwa manje awusenawo ama means to please her or to please him. Kwaloko kukodwa sekunjani sekuyakufrustrate.
kuyaba sekuyaliwa kuze kufike egamekweni la ozokuthiwa khona abantu babekeni izandla bakhipheni imphefumulo okuyinto esingayiphasisi la kwindalo media bakhipheni imphefumulo balimazene baxoshene bakhiphana ebusuku intathakusa isikhathi esiningi ngani zakwethu lapho kusuke sekuguquka ilokhunjana idlozi nethonga seliphenduka selilwa ngomuntu walo lithi hayi lo umuntu wethu sihamba naye phila singahamba naye ngisho efile mawukuthi kufanele kube njalo ngoba phela kunama arrangements enziwa amathonga nabantu abasimbethe ngeimpilo zethu enye lawo ma arrangements ingafika ekuthenini ongcono asivisane simnqamlele insuku zakhe zokuphila abuyele kuthina ngoba la ekhona kuyonakala kakhulu kunokuthi kube kuhle so ukwakha kwami le video bengifuna ukuveza izinto ezinjalo ukuthi idliso liyaye lihambe lize lifike kuphi uyabona ukuthi manje izinto mase seyishintshile kulomuntu odlisiwe nefamily yakhe azalwa kuyona ke manje isi dysfunctional akasakwazi ukusiza osisi bakhe abakhokhele ezikoleni akasakwazi ukusiza izingane zakubo ayikhokhele ezikoleni akasakwazi ukufika negrosa kuphi ekhaya usegrosela kuphi ekhweni usegrosela kuphi kaleyo ntombazana usegrosela kuphi kaloyo mfana alokhunjile abadlisene naye okwenza ukuthi ifamily yakhe ke yegazi igcina isi dysfunctional kwayona kube khona izingane ezigcina zingasasifundi isikole zingasasiqedi ngisimo sokuthi lo muntu kade ethenjiwe kulomndeni ephiwa umsebenzi nemali akasa provide for umndeni wakhe wegazi use provider kuphi la ethandwa khona ledliswe khona awusakwazi ngisho ukuthi mawufika ekhaya mawunemali awusakwazi ukubona ekhaya kufanele kulungiswe amawindi la njalo mawunemali wena uyidla la udliswe khona konke okwenzayo kwenza la usuyaqala usuyancipha awusavakashi ngisho kini awusavakashela ngisho ihlobo zakho yini ubanjwe ileli dliso leli likubambile elikwenza ukuthi ungabi wena awusakwazi ngisho ukubona izidingo zasekhaya kini la ozalwa khona awusakwazi ukunakekela abazali bakho ekubeni wena othenjiwe wanikezwa amandla wanikezwa umsebenzi wokuthi uphakamise wenze isimo sibe ngcono la ekhaya kodwa manje awusakwenzi lokho yini ubuswa idliso ilapho ke la uzokhona ukuthi umuntu uvesane waphelelwa umsebenzi omuhle ilapho kuzokhona kuthiwe babulelene kade bethandana ilapho kuzokhona kuthiwa babekene izandla kade bethandana ile uzokhona kuthiwa umuntu uvesane waginqa imoto yakhe ile uzokhona kuthiwa umuntu uvesane kwashumuzwa kubo ile uzokhona kuthiwa umuntu kuvesane wenzakalelwa izinto ezinkulu ngobani sekudinwe izithonga sekudinwe amadlo kwale moya ekumbethe isicanukele ngoba akekho umuntu odalela ukuphila nesilwane sibuse emzimbeni akekho umuntu odalela ukuphila nesilwane sibuse emzimbeni this is why phela from time to time siyayiye siyogeza empophomeni siyayiye siyohlambulula kuphi ezibeni kuphi emanzini ahambayo ngoba suke senza sure ukuthi le moya esiyinqaka endleleni nale moya evele isuke ithunyelwe kuthina intentionally ayikutholi ukubusa nokwakhela emzimbeni so nganza kwethu ngizocela ukuthi ngiyibambe la le video ibiyisixwayiso esikhulu awukuyinuka amakhwapha la ukhona ukubheka ukuthi usenza ngendlela yini usabakhumbula yini abakini usakhumbula yini ukuthi konje la nje bulapho nje uwena kuphela kini osebenzayo usakhumbula ukuthi njengoba ulapho nje uwena kuphela kini owafunda waphiwa iskill okwazi ukubeka ngathi isinkwa phezulu kwetafula usasibeka yini isinkwa ekhaya phezulu kwetafula awuzibuza ukuthi lempilo usayiphilisa normal yini awuyibuza ukuthi lolu uthando kulona kusawuthando ngempela yini lolu awukubheke ukuthi kwenzakalani around wena usathanda ngendlela ejwayelekile yini awukubheka abanye abantu abathandanayo ukuthi bathandana kanjani bona ubheke kuma colleagues ubheke ebantwini ofunda nabo ubheke kuma business partners ukuthi ebudlelwaneni babo bona izinto bazenza kanjani angisho ukuthi ukopela izinto abazenza kepha ukubheke nje uqalaze awukutadisha amaphupha akho ukuthi athina amaphupha akho uyaphupha yini udla kukangaka uphupha udla awukuzibheke
uzibheke ukuthi usahlakaniphile ngalendlela wawuzazi ukuthi uhlakaniphe ngayo yini. Awuzibheke ukuthi awusesona yini isiduphunga nje. Awuyibheke ukuthi njengoba imali uba nayo wena siqu sakho ke uyabukeka yini njengomuntu oyiphathayo imali. Ngoba mangabe ungabukeki njengomuntu oyiphathayo imali, iya kuphi imali yakho ngoba nasekhaya yaziwa. Clearly iya kuphi la odliswe khona. Clearly iya kuphi iyogcina iy'dingo zalesi silwane esikubusayo kwena esibusa ngaphakathi. Ngani zakwethu, mina ngumkhulu Gwabini, kanti le Indalo Media TV. Ngicela niqhubeke nilike and subscribe. Ni-comment kwi-comment section. Mhlambe nawe awuze nestory sakho sedliso, usishare nathi kwi-comment section. Kuyothi ngokuhamba kwesikhathi siphinde futhi leso story sisithathe sisilethe kwi-public ukuze enene sifundise, siqwashise futhi i-public ngazo izinto ezifana kanje namadliso. Ngani zakwethu, bekumnandi kakhulu. Ngicela sibonane kwi-episode elandelayo. Ngisakuwona le segment lesikhuluma khona ngama-rituals ayingozi enziwa kakhulu kuma-communities amnyama. This is Indalo Media. Thank you very much ngani zakwethu.